Indigenous Knowledge Systems is IKS. IKS is about our values, our philosophy of life, and the way we view things. We all understand that values pertains to what is acceptable and what is unacceptable. It is unacceptable for a widow to be involved in shenanigans, strolling down the road with different men, having any kind of a relationship with men, whether it is platonic or sexual. I guess the author of this particular novel wanted to conscientize us about respecting who you are and what you stand for, respecting the departed soul, respecting the community and the society at large. Sanibonani balingani mabhungu namajiji. Igama lami nguSpuki N IsiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa Umshado obhalwe ngu-N Zulu. Lingani bami nanebafundi, ifal lena ulimi lokuqala lokwengeza, ngakho-ke asiyenzi imibuzo emide, nokho-ke sinazo izinkomba, izimpawu zokuhlaziya. Sizoqalisa ngayo isakhiwo. Iyini isakhiwo? Isakhiwo yindaba kusukela ekuqaleni iye maphakathi nendawo, ihambe ize iyofika ekugcineni. Nonetheless, you are not going to get a mark if you can put it like that. I was just describing isakhiwo or the plot in a nutshell. Now, uma ngabe sisiphendula umbuzo, siye sithi siyini isakhiwo? Siye sithi isakhiwo sithinta okuthathu. Okokuqala isethulo, okwesibili umzimba, okokugcina isiphetho. Mlingani wami nawe mfundi, uyabona yini ukuthi lokhu engiqeda kukusho manje kufakazela lokuyana engikuchazile ngathi kuyisakhiwo in a nutshell? Kwazise uma sithi lokhu yisethulo sichaza indaba eqaleni. Uma ngabe sesithi lokhu kuwumzimba sichaza indaba maphakathi nayo. Uma sesithi lokhu kuyisiphetho sisuke sisho indaba ekugcineni noma esiphethweni noma emaphethelweni. Esiboneke ukuze sikwazi ukuphendula imibuzo kahle. Siyini isethulo? Ngaphandle kokuthi isethulo isekuqaleni kwendaba. Lokhu kuyoyithinta imibuzo ozobuzwa yona. Isethulo sethula okuthathu. Sethula umlingiswa osemqoka nenkinga abhekene nayo. Okwesibili, sethula isizinda. Okwesithathu, sethula isisusa sodweshu. Ake sithathe lokho engiqeda kukusho manje sikuhlanganise sikumbandakanye nalo mbhalo wobuciko esiwudingedayo. Umlingiswa osemqoka wale novelana noma wale novel ubhekani. Ubhekani wethulwe ebhekene nenkinga yokuthi unemicabango engapheli, akanako nokuncane ukujabula emphefumulweni wakhe. Okwesibili, isethulo sethula isizinda. Isizinda naso sithinta okuthathu, sithinta indawo. Indawo eyethulwe ngumbhali kusethulo sethu, indawo yaselokishini ebizwa ngokuthi iNyawushane. Umbhali uphinde akhulume nangezakhiwo. Isakhiwo okukhulunywa ngaso lapha
Ilapho kulindwa khona izinto zokuhamba ezinjengamatekisi. Isizinda sethula isikhathi. Lapha isikhathi samanje kunezinto zokuhamba ezinjengamatekisi. Izinto ezinjengamagugu, lokhu esingathi ngesingisi phecelezi ama-values azisekho kahle. Ubhekane lona unezintombi eziningi kakhulu athandane nazo. Thesuka athi akayiboni nje neyodwa intombi phakathi kwazo efanele ukuba umkakhe. Kunamaduku okusula umjuluko. Abantu besifazane sebeyasebenza, sekugqokwa iziketi. Abantu bethi bekhuluma bede besebenzisa amagama abolekiwe anjengobhuti nawosisi. Kunemijondolo, kunezikole ubhekane unguthisha, kulotsholwa ngemali, sekwaba namawashi okubheka isikhathi. Isimo asisihle, sitshelwa amagama athi akukho ukujabula emphefumulweni kabhekane. Okwesithathu okwethulwa isethulo, isisusa sodweshu. Isisusa sodweshu yisona phela esenza ukuba umlingiswa osemqoka avezwe enenkinga abhekene nayo. Ubhekana naleyo nkinga ngoba ihlokolozwe, idalwe isisusa sodweshu. Siyini-ke isisusa sodweshu kulesi sethulo? Yiphupho eliphushwe ngubhekane, ephupha uyise, embozomela, emgqolozele emehlweni, evutha ulaka, embuza ukuthi akazimisele namanje ukuganwa yini. Ake sibone izizathu ezinikezwe umbhali ezifakazela ukuthi iphupho liyisisusa sodweshu. Isizathu sokuqala, unina naye uvuke ephuphe lelo phupho elifana nse nelikabhekane. Iphuzu lesibili, ubhekane usenengcindezi, ubhekane uxakekile. Ayikho neyodwa intombi kulezo ake wathandana nazo phambilini abona ukuba ifanele ukuba ibe ngunkosikazi wakhe. Ubathe uyazikala noma uzifaka esikalwini lezi zintombi, uyabona ukuthi ayi cha, akuzi kahle. Iphuzu lesithathu, ngokuqala nganje ubhekane ebona utholakele, usesola ukuthi kungenzeka ukuba uyise bazi ukuthi uzodibana notholakele. Kuchaza ukuthi ubhekane usehlanganisa izinto ezingahlangani nephupho, useyatatazela. Balingani bami nanibafundi, okwanamhlanje ngicela ukuma lapha. Ngicabanga ukuthi kwanele. Nisale kahle, niyathandwa. Sizoqhubeka ngokuzayo.